To show up for you. Like, umfunani omuhle. King Pele Pele and I'm here with Treasure wasemsangano, nani niyazi bafethu, abafana bovalo. Thank you, thank you bafethu. Yeah bafethu, nazi abafana bakhipha uvalo bafethu. Nani niyazi. Angithwale. As we found some ladies in the hood, yeah. Ladies, please come and introduce yourselves. Bayashisa bafethu. Hi guys, it's your girl Kuti City and I'm here with my girls. Hey guys, it's your girl Caramel Cloudy. Hey guys, it's your girl IGD. So guys, Hello. Right, sinobani la fanda? Bandile. Bandile guys, Bandile. Okay, yeah, angeke uminde kubizele insizwa eyi-1 i-hunk, tall, dark and handsome. Akunankinga. Okay, fede, a black pleasure wasemsangano, please come here man. Ngazela. Khuluma naye nje. Ngazela. Hello. Hello. Njani? Ngishawa. Ngishap hlala ba. Ngihlala ngapha eBlock 8 Ngava eNzansi. enzansi. Ngijabule abantu kama. Bandile. Bandile. Mina fede ngutshene fede bangazi ngo-pressure fede yabo. Asimuhle. Ngiyabonga. Ngismile. Eh. Ah my sister, ngabe usukanyana ntonyana yabo. Kancane nje. Umuhle bese ngishaya 36. Yeah, why? Ngicela just for ukubona nje before ngugrace afede. Okay. Okay, ngijikele ngapha ngapha. Noma yiphi indawo. Noma yikuphi. Sure. Wow. Alright, muhle. Ngiyabonga. Yes, yazi ngikhumbuza umama mama saceda kuzalwa. Ukuthini ngalokho wena? Angisho next. Angazi thina kunamagama. File wena mongibhekile wena ungikangakhi? Sketch. Eish. So yeah, ne yeah. Yeah, manje ugrizile. Ah. Ijaya my guy next maka singahleki yabo. So umrate ngakari 10. Solid 8. Ah 8 nje ama ikho bad. Shuthi wena you are the tall, dark and handsome. So yena umrate ngakari 10. Amka 7. 7. Okay, i3 ever. Hayi 3 file ifuna mina. Oh, 3 ifuna yena guys. So awumind akuhage or kiss on the cheek Hakisha. Or a hug. Warm hug my man. Yasho bafisi, this is your boy Pressure and I'm going pele pele womdanso bafisi. Guys. Na namhlanje sikhipha amashiti uvalo bafisi ne on bafisi. Ubani usisi ngapha? Qinile. Qinile bafisi akuphi? Ngase Snake Park. Asisnik park block bani? 8. 8 bafisi bayalandwa musa abantu. Namhlanje bafisi ukhipha umshiti uvalo. Awumani sikukhiphe like sibize out 1 yezo teketisa nje 2 minutes. All right. Mntanami, zwakala. Share the mic ne, khulume naye ne for 5 minutes. All right. Hello, Hello. njani? Sharp wena. Sharp. Sure. Fedi igama lami mina nguMindo Fedi yabo. Sure. Ya ngicela ukubuza. Hayi mina lami uqinile Fede. Fedi mina ngihlala fa Fedi. Ngihlala la eSnake Park eBlock 8. Ah, mina ngihlala eBlock 3 Fedi mfethu yabo. Ya ngendlela omuhle ngayo ntombazane ngaze ngichaza. Oh, thank you ngiyabonga. Yeah. Thank you ngiyabonga. Ngihlala eCity Fedi. Oh. Azi mfethu ngivele ngigijimele igazi. Hayi wena sisi wena. Hayi wena. Mosibhekile ungakumela. Ngakumele. Hayi wena umntwana sakhasa. Ngisakhasa. Adlala ney'ntanga zakho. Fedi bheka mfethu ngithola cela suyizama lento le. Ah, angidlali nabantwana ngifuna ababhuti bakho. Eish, abobhuti bami. Sure. Ngabobhuti bami Fedi angithola. Sorry guys, sorry. Whoa. Ngenzakaleni mina ngibone ngathi emva kwekambeni nje. Kambeni njani? Eish, kawu, eish. Uthi ufuna abobhuti bami. Yo, well, that's bad. That's bad. Okay, ngikubuza ne. Manje umrate ngakari out of 10. Yo, 1. Sorry you one. Okay, yena umrate ngakari out of 10. Ah, 0. Ah mfana, siyabonga ne. Ivale mfana, ivale. Sexy. Yeah, no. How often do you talk to girls? Yeah, ngiyakuzwa kakhulu. Alright, ngesiZulu ne. Alright, mngani wami. Ngelanga mngani wami. Iwa baningi. Baningi, awunisteleka wena. Cela ukubuza khona man out of 10 wena usigangakhi wena? Yo. 10. Ah, on. 10 out of 10 bafisa senza uben 10. Angeke umind. Angeke umind, akamind. Pull up, akamind. Ah, khot man almind. Hello, Hello. Sharp. Sharp. Grand ngathi awukho grand so. Angikathi mina. Wayamehla kanje. Eish. Yini ubhema ihabi? Yeah. Hayi ngiyakuzwa. Angeke u-mind like ukujola like ne-yellow bone. Hayi angeke. Nangaki? 16. Grade bani? 10. Fede like mina ngu-grade 7 so Ah, nama. awu mind. Nama awukho grade 7. Ngiyakutshela ngu-grade 7. Ubani igama lakho Lisile? Lise. Ajoni uShakes wena. Ah ngijoli no-Shakes. Yini yakho ngithi uShakes? Nix. Nix. Yini wayebuza ngo-Shakes? Yo hayi bafethu sesiyakude sesiyakude bafethu sesiyakude Shakes Shakes ah Shakes kube safe Shakes. Kambani macala khambeni la mngani wami. Kuphi? Khona yini? Utheni kuwe? Umane wangibuza nje yabo ukuthi ubani igama. Wena utheni kuwe? Ngimtshelile igama lami obvious. Okay wena mubhekile umganga ka 10. 10. 10. Why? Ah wembona nawe. Jola no 6. Yabona eshisa. Uchazile ne? Okay. Wena mubhekile umganga ka 10. 8. 8. Alright, so why 8? Ah naye ungichazile. Mara ubhedela mara sekangibuza ngomunye umuntu so. Alright, sizwile mngani wami. Eish. Shuthi yazi kambani. Next time if bongambuza ngomuntu maybe bozomthola yabo. Yabo. Sometimes kumele uye uwe uyangithola. I don't wanna Ayivale mfana.